Hayi, into asinalo ikati la ekhaya, manje sihlushwa amagundane. Manje besilasaxoxa ukuthi-ke simele sisebenze njani amagundane. Uyazi ukuthini? Kufanele kule kungcono kulana nalezi mfuthu mfuthu ayiphaka amakoti makhundana nona lawo. Vele uqinisile uSidumo, kunegundwane elikhulu lana elisihluphayo manje, sifuna ukubona ukuthi singalixosha kanjani. Yebo anti, njengoba usibona silana besixoxa kona ukuthi kambe igundwane leyo lingenziwa njani. Mina angifuni ukuyingena lento yenu, angifuni futhi ukuyikhuluma nokuyikhuluma. Manje sokuhlwile, phuma wena makoti, niphume nihambe, sokuhlwile. Mama Shane, nilimele ilento leyo yemfifilithi lakakamapendane e-good for nothing. Hayi wena, phuma, get out. Wena phuma, hamba. Wena phuma, hamba. Uyabona wena, phuma, hamba ulale. Hey, phuma, shona.